Jerusalema ogama lakhe linguSiyoni. Lo muntu wayelungile emesaba uNkulunkulu ebhekile induduzo kaIsrayeli nomoya ongcwele wayephezu kwakhe. Kukhona umuntu ongafunda eliqhubeka elakhe. Akekho neliqhubeka. Ngaphela kuverse 25. Kwakubonakalisiwe kuye ngomoya ongcwele ukuthi akayikubona ukufa angakamboni uKristu wenkosi. Awuphinde. Kwakubonakalisiwe kuye ngomoya ongcwele ukuthi akayikubona ukufa angakamboni uKristu wenkosi. Yep. Wafika ngomoya ethempelini kwathi kuba abazali baletha umntwana uJesu ethempelini ukuba benze kuye njengesiko lomthetho. Wamamukela ngokumgona. Wambanga uNkulunkulu wathi, "Sale usumukisa ngokuthula inceku yakho somandla njengezwi lakho. Ngokuba amehlo ami abonile insindiso yakho." Siyabonga. Phinda verse 26. Wabonakaliswa kuye ngomoya ongcwele ukuthi akayikubona ukufa engakamboni uKristu wenkosi. 29. Sale usumukisa ngokuthula inceku yakho somandla njengezwi lakho. Yebo. Ngokuba amehlo ami abonile induduzo insindiso yakho. Yep. 26. 26. Kwakubonakalisiwe kuye ngomoya ongcwele ukuthi akayikubona ukufa engakamboni uKristu wenkosi. Siyabonga kholela. Baba izwi lakho liyaphila, izwi lakho nkonke, izwi lakho nkosi liyaphuma umsebenzi wasekhaya. uNkulunkulu wethu ngiyadala Nkosi yami bakupheleleyo phileni wethu Nkosi yami ngezwi lakho. uNkulunkulu wethu onamandla wonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sithatha lonke hlobo lomoya nalonke hlobo lokuqhubeka esitha egama likaJesu engathomba ingqondo zabangcwele bakho ekuzweni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Babothomle sondeza Nkosi yami lona noye kulaleleni ukusho kwakho ngegama likaJesu Kristu. Domindlela yakhe ipinukanahe iyekhaya lakhe ngaphesheya sikhuze soba Appreciate
Jesu. Ngifisa sikhulume ngale ndaba kafushane ebusuku bese siyakhuleka ngameni kaJesu. Amen. Sibona indoda endala ogama layo nguSimiyoni. Sizwe Nkosi yayihlele eThempelini eJerusalema. Nkosi yomsindisise. Ihleli nomunye wabesimame ogama layo lakhe lalingu-Ana elithi izwi lenkosi wayeshade for 7 years. Emva kwaleminyaka indoda yakhe yashona. Wayesethi lo mama engumfelokazi osemusha, angisezugana manje, into engizoyenza nami ngizohamba ngiyohlala eThempelini eJerusalema ngikhonze ngenkonzo yokuzila ukudla nokukhuleka. Amen. Hallelujah. Amen. Kanti yena uSimiyoni yena wayehleli lapha eJerusalema lithi lenkosi kwakwenguliwe noma kwakubonakalisiwe kuye ngomoya ongcwele ukuthi ngeke afe engakamboni uKristu inkosi. Amen. Osomsindisise. Amen. Hallelujah. Lento uSimiyoni ayembulelwa umoya ongcwele ukuthi ngeke afe engakamboni uKristu inkosi. Wonke umuntu ophila phansi komthunzi welanga uphila enento enhlizweni yakhe athi angifuni ukufa ngingakayiboni into ethile. Ingozi khona-ke la sinamaphepha angafani esifuna fezeke ngaphambi kokuba simunge emhlabeni. Amen. Omunye uthi angifuni ukuhamba ngingakaboni ingane zami ziyimela ziba ngabantu empilweni. Omunye uthi angifuni ukuhamba ngingakayigibeli ngakabi nemoto yami nje ethi mina ngife ngihamba nge-public transport. Angifuni ukuhamba emhlabeni. Uma ngiyangaphenga imoto it's fine sengafa. Omunye uthi angifuni mina ukufa ngakamakhela uma indlu. Omunye uthi emsebenzini angifuni ukufela kule position. Uzanomathandazi abamba uNkulunkulu ngobhongwana athi uthe wena baba awuyosenza imsila uyosenza inhlobo ngoba unephupho lokuthi mama uphele yakhe impilo ufuna iphele engekho kule position akuyo. Lona-ke sikhuluma ngaye bayingosana sesikhuleke ebusuku abanephupho likaSimiyoni nephupho lika-Ana.